Like a flow they never had before. Bana bangasmela ama-split akaso. Can never listen. Dala sisho madlala ngamagama and that's the hating. In fact they faking. We going in, bitch, give me that hole I'm digging. Killing them crazy, living them day. But always spare me, I'm a king of this year. Isn't it hot? Give me that beef, my cook is all fast. They know the dope is ill, so I'm a king in this game. Who wanna face me? I'm ill. Who wanna test me? I kill. Between the things that I said and what I do is real. The Empire. If you don't hear their drops, then this is not a true exclusive. Listen, yo, we the best, oh, flow is so sick, so bathi nginamarabi kushuthi vele yami sick dog. Yimi la, yimi la, mina velo tight la. We make it rain, I'm a cannibal, I bring the pain. Imoto sami. Iwaphi? Asahambe ngizokuchaza uma sesiqedile ngicela sami. Masiqedezelana ngayo. Yeka ukubhayitha bitch and do your thing ho. Him or this or yini naba weapon. This dog can't bite alone kushuthi Illuminati. Join uLucifer ngibona uphawu then uskime nathi. I'm living in the sky, I'm rapping with the stars. Bitch, I'll eat you, spit you, phinde wenze issue. We make it brand new better. Wena unandaba wena nami. Awubonanga ngisho into ade ngiyipostile wena uzobona ukuthi awunandaba impela Yini nami. ade uyipostile? Yini ade uyipostile? Mina bengipostile ukuthi ma ngifa yonke into eyobe yenze kuyobe kungenxa yakho. And guess what? Hey, kwaphendula uma. Uma uzongitshela ukuthi ubaba wami. Hayibo. Imama. Hayibo. Uba uma wagama lakhe. Awumazi usibongile wena. Sibongile. Awumazi usibongile wena. Hayi uzongangithwalela izandla ekhanda. Wena kade ngabona wena ukuthi awungifuni wena. Wangilahla ngisemncane uzofika manje uyaqhamuka nakhona Ima, lapha. ima, Uzobona ima. intombi Bengizoyazi kumina. ngani? Bengizoyazi Uzobona ngani lo? intombi kumina. Ngiyayazi lo nto mina. Bengazi mina. Ungangichazeli Cha, lokho. bengazi Kwamele mina. ihluphe. Eh na baba usemazi. Ima, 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 lalela, lalela, lalela. Ngizoyichaza, ngizoyichaza mfethu, ngizoyichaza, lalela. Ima, ima. Hey, Kanjani? eish, amfake emotweni mfethu, amfake emotweni mfethu. Hey. Othi ngixoxe nasi isitori salo sisithiwe untombi ukuba ngimazi kahle ngabe le ncwadi angilobi besikhula naye sonke beyingane esiphethe kahle ezalelwe emalini kubo Awu, bebezile mlingani uyaphila? Imina lo ngiyaphila Ehhe, mliwami. nengathi uyaphuthuma nje kwenze njani? Hey, ngiyaphuthuma wemli. Nginenkinga la ngithi ake ngizokudonsa indlebe. Ukuthi phela mfana ndini lo owathi mina ngampansa lo unyambose ndini owathi mina ngampansa. Ufika kwami ungena namaphoyisa. Uzongena namaphoyisa senginikwa iphepha mina kuthiwa sign peace order ukuthi ungaphindi usondele kulomfana. Ngithi mina ngani? Ayithi ungaphindi usondele kulomfana ngoba wena wampansa. Uyazi ukuthi nakumina bafikile efika namaphoyisa. Bafika nencwadi i-peace order bathi angisayine ngingaphinde ngisondele eduze kamfana. Ngabatshela ukuthi abo bayangidakelwa ngeke Enza ngingasondeli. Ngeke ngingasondeli lo muntu uhlala uhlala endlini zami. Fanele ngisondele kuyena ngiyolanda imali yerent. Manje ngizongasondeli kanjani? Ngibatshelile namaphoyisa ngathi angamsuku ngidakelwa mina. Hayi futhi abekudakela. Hayi futhi abekudakela. Nami ngishilo. Nami ngishilo mlimi. Ngathi nje kulungile ngisayini i-pass order kodwa wena nyamboza wangidakela. Kodwa manje siboshelwani ngoba phela lo mfana zange size simenze lutho. Asibonanga lutho. Siboshelwani mliwami? Yabona kwakufanele lo mfana simhlukumeze kwangempela. Simkhumule ehambe enqunu. Size sidonse nale mvubu yakhe. Siboshelwe into esiyaziyo. Kuba nje sayibona nokuyidonsa ukuba nje sabona ukuthi sasifuna ukubona asibonanga lutho kodwa futhi Hawu. siboshiwe. Mina ngiyazi mina lento. Angiyazi ngempela indaba lamaphoyisa nawe yathithisa nje. Pheleni. Siboshelweni. Sibophe singazange siyibone. Singenzanga lutho. Singenzanga lutho. Hayi lo mfana uyadlala Makhelwane ngathi. Mina udlala ngisazoya nje kuyena mina. Angitshele kahle ukuthi kwenzakalani. Ukuthi angasondeli eduze kwakhe, ah ngingeni nje leyo nto ngoba usahlala endaweni yami. Ngale kwaloko akaphumi. Njongo mfowethu, Siyakuphuthi. lalela. Yabo lo msebenzi ade ngithi nginikeze wona. Yebo. Ngiyakhansela manje. Yini edala ukuthi ukhansele? Hayi ngeke isitori eside baba ngeke ngikwazi ukuyikhuluma kodwa into efuna ukuyazi ukuthi nje lo msebenzi sisukhanselile. Wona lo lo wabantu abawu2. Ya, kuphelile indaba yawo, ukhohlwa nje iwona. Vele ukhohlwe nje. Hayi ngiyakuzwa. Kodwa ke angikuphikisi. Wena owazi. Mina ke ngicela ngizocela ukuthi ungikhokhele. Ngikukhokhela kanjani ngenza Kumele ngalutho? ungikhokhele. Hayi ngeke. Kumele Njongo. ungikhokhele. Okay, Angithi Njongo. ngiyabazi abantu athi ngithume kubona. Lalela ke Njongo, lalela. Into engizoyenza mina iyodwa. Ukuthi mina ngizoqasha umuntu omusha ozonza umsebenzi ongcono kunawo, but i-target yami yokuqala ukuthi ashaye wena. Hayi ungambiza mfowethu. Ngamadoda awu10 ngingedwa. Elokugcina ke lami Njongo. Ngithi laba abantu abawu2 Ungabusabashaya. Hayi ngiyakuzwa lapho ngikuphikisi kodwa mina engikucelayo imali yami. Shuthi awungilaleli Njongo. Eh, ngicela imali Njongo, yami. Ngicela uphume emotweni yami. Ngicela imali yami. Njongo, phuma emotweni yami. Angiyenzi leyo nto. Angiyenzi leyo nto ngicela imali Hoyi, yami. unamhlola wami bo. Ngicela imali Njongo, yami. phuma emotweni yami, Ngizophuma- Njongo. Ngizophuma la. Yazi kube ngisiphethe ngabe ngikuphula ikhanda. Ingane esiphethe kahle ezalelwe emalini kubo bebezimele kahle kuyena yedwa kubo akufunayo ekuthola konke ngenxa yobuhle bakho lova Wemlingani. Yebo. Ngithanga ngikubize nje namhlanje ke sithi uzokhuluma nje kancane. Eh kunento nje ngifuna siyilungisa akukubi. Yebo. Ehhe akukubi. Eh bengicabanga ukuthi njengaloku bengikunikeza u2000 rand. Yebo. Ngithi chatha kancane ngaphezulu ngoba sibambisene kahle. Kodwa futhi ke naloko nje kuwumusa ngoba phela ayikho into oyenzayo wena. Uyakhuluma nje kuphela. Mlingani wami, asiphiwanga phela ngendlela efanayo. Angithi uyabona nabasakazi bayahola ngokukhuluma, nami futhi ngihola ngokukhuluma. Ya, kunjalo ke kona. Kodwa la ngikhona mina njengamanje eh ngifuna ukuthi ngithi ukufaka kancane Awu, phezu kwalokho ngiyabonga. kwalento le ebengivele ngikunikeza Awu, yona. ngiyabonga. Kwenzela ukuthi nawe phela uthole amandla. Awu. Uyayibona lonto ngoba umningi umsebenzi osungithule wona. Umthwalo nje ongithule wona izitende ziningi kakhulu manje ziyangisinda. Awu ngiyabonga makhe ukuthi ungicabangele phela nami osizini lami enginalo. Okay ke. Eh bengicabanga ukuthi ngifake nje i1000 phezu kwalomholo ebengikunika wona u2000. Awu. Shuthi sekuzoba u3000. Awu muhle uJesu. Ngoba okunye ngiseyinhlelweni zokuthi sithole nje okusamutshwana. Siye kulesigijima ngenyawo. Senzela ukuthi uma kunezimo eziphuthumayo singene emotweni siye lapho siyolungisa leso simo. Ngoba manje sesibadala ngeke sileyo sagijima ngenyawo. Untombi kwakwinhloko yalengane eqaphelayo that's why ngimazi kahle ngoba nami ngizwane naye. Wethandeka. Yebo Mastende. Ngiye ngafika lapha izolo ngangakufica. Ngase ngicela-ke ukuthi abokutshela ukuthi ngicela ukukubona namhlanje. Hhayi bengingekho bengisetohweni Mastende kodwa bangitshelile. Wena Thandeka. Ngathi kuwena angifune ingane laphayana. Ngoba ingane ziyangcolisa, ingane ziyaganga. Ngaleli khanda lakho elikhulu elitshekile. Awuzange uzuyilalele leyo nto engangikutshela yona. Uyazi ukuthi izolo ngifika iy'ngane zakho zishwinga, zishwingwa e- e- ocingweni lokuneka. Lola cingo olugqilazekile kufike kube uwena neka ama-G-string agcwele ucingo. Uphinde nazi iy'ngane zakho ziyashwinga enye ibambe ngala enye ibambe ngala. Uyayibona le nekhanda elikhulu leyo mfana emnyama. Kangcono leya nto wayikhipha leya nto. Nihambe nithi niyazala nizala iy'nto ey'ngasile. Futhi ngathi nendoda yakho uyondlisa ibhomu nje wena. Eyakhe leya ngane. Hayi bo Mastende. Eyakhe leya ngane ukuthi ngoba ungazi ifana nomkhulu wayo owashonayo. Maye owashona. Mase nje umbone esithombeni uyena nje. Hayi mntakothi yabona leya ngane ukuba iphilisi ngabe kufanele uvele ufake emlonyeni uginya phosa amanzi ukugwinye leya nto leyana. Uthi unengane unaleya nto. Mastende ngiyakuzwa ngiyaxolisa futhi ngaloko ngoba wawungikhuzile vele kwasekuqaleni. Ngicela ukuthi kusasa Thandeka. Uyangizwa? Yebo ngiyakuzwa. Kusasa ngithi uma ngifika lapha phesheya ngifike lezi ngane zakho usuyigodukisile uyangizwa kahle? Ngiyakuzwa Mastende inkinga umuntu obagadayo akekho usemakhaya. Manje ayikho into engizoyenza nami. Wethandeka. Shuthi wena uyaweqa umthetho wami. Musa ngitshela ngabantu abagodukile baya emakhaya. Uweqa umthetho wami wena engawubekayo. Hayi ngiyaxolisa. Nami akuyona injongo yami ukuthi izingane ngihlale nazo. Bekuyinkinga le bekade ngikutshela ngayo. Thandeka, elami lithi kusasa leza ngane angiyifuni lapha. Ukuthi uyishonisa kuphi? Ayinagogo leza ngane. Abekho gogo bashona. Washona ukuba baba, washona ukuba ma. Asisenamuntu thina siyintandane. Nini nino nini nje. Hayi Thandeka uzame enye indlela. Abekho no anti bakamakhelwane. Ngoba ikhona yona after care ukuthi kude ke. Iyona ke izosiza mntanami angiyidingi lengane kusasa uyangizwa? Kusasa nje mangifika lapha fika ufika zingekho. Ngale kwaloko kuyodinga ukuthi ngithathe isinqumo ukuthi ngenze njani ngawe. Ngoba kusho ukuthi awuzwa wena. Ehlale ema-suburbs mina bengihlala emkhukhwini ngifunda nabo daki yena. Sawubona. Ewena njani Master? Sikhona hey bengisathi ngiwasha izitsha nje. Yini kwenze njani? Ngiyakubona matasa. Mhm. Hayi ngiyaxolisa ukuphazamisa. La ngiziphethe u500 lo ashoda kade ngizokhipha impahla. 500 rand. Kwakusale wona ngithi. Njengoba inyanga sezezantathu. Kusele u500 rand. O okusho ukuthi mina mastende fanele ngisebenzele wena. Wena nje fanele ulethe u2000 rand. Yilo 500 nalezi inyanga ezintathu. I-storage phela lesana siyakhokhela. Uvimbile wena. Mastende, yabona into engizayenza. Kulungile ngiyakushiya. Ngizoyigqekeza lapha uzabona ngubani. Angizwanga. Uyangazi kahle wena. Kulungile mas nawe ungazi kahle. Hayi zobona ke. Kulungile mastende. Zobona shiya phela u500 rand. Kuyafana. Makusho 500 ngizobuya sewu 2.5. Hayi ngeke. Muke waqhekeza. Kulungile ngogqekeza. Ngizokukhombisa. Wabona kubani. Bengasitsheli ngabe bekumnandi ukuba impilo into engapheli ehlala nabazali bezi. Boss, mina into engifuna ukukhombisa yona la. Kwenzenjani manje mas? Woza, ngifuna ukukhombisa le toilet. Yalibona toilet injani? Le ngane yakho umfana kadila, buka. Eyi kodwa uthobani bakithi. Uzoklina ke la. Uthobani yazi nje uhleze ngiqhatha nawe. Hey. Lungile. Ukline kwangempela ngifuna ukuhamba la sekuklina ngiyindawo umile la Yazi ukuthi ngikugadile. mina ngisaya emsebenzini. Anginendaba nalokho. Klina la. Ngithi ulethe izingane wena la. Klina, klina ngempela nje futhi ntombazane. Ayi sekuklini nje manje. Hawu. Okay, ngiyakuzwa ukuthi ufuna indlu eqashisayo. Yebo ma, ngidinga yona indlu eqashisayo. Uyalelo ba? Ngiyalelwe kaNgcobo ma. Ngithe uyalelo bani? Eyi ma, ngiyalelwe nomfana lo owasha amateki. Oh, leso siphukuphuku somfana. Sithe woza lana. Yebo ma. Usebenza Ngisebenza eWaterfall ma. eWaterfall? Yebo. Emarobotini? Ehlahleni? Khuluma ntombazane usebenza kuphi? Hayi. Akhuluma. eSpa ma. We mame, usespa? Yebo ma. Hey awaqoma waqoma amantombazane asespa. Nawe uyaqoma njengawo? Cha ma. Hayi kodwa ke ngiyakubona. Ngathi nawe uyayithandela nje amadoda. Zikhona izindlu kodwa ayisekho lezi ze-1000 sekukhona lezi ka-1.5 kukwena-ke ukuthi uyayithatha noma uyayiyeka yini. Ngeke ma wami ngiyayidinga indlu ngifuna ukusuka la ngikhona nje ngokukhulu ukuphuthuma. Ufuna ukusuka la ukhona? Yebo ma. Uzofika nini ngoba phela baningi abayilindile. Hlangana nje le mali le engiyidingayo nje ngizobe sengiza la. Ntombazana ngikhuluma ngento yamaduzane ngifuna ukwazi namhlanje noma kusasa ekuseni ngifuna ukwazi lokho nje hayi maduzane. Ake ngithi nje ma namhlanje nje ngizozama ukuthi ngihlanganise ma. Hayi kulungile ke ngizobona ngawo uma ungafiki futhi iyadlula indlu. Hayi ngiyabuya ngokushesha usale kahle ma. Hayi uhambe kahle ntombi yami. Yebo. Yo, bavuka ngenye iday just like Aw, molo nkosazana. Yebo bhuti. Kunjani? Ngiyaphila. Hayi ngathi uyaphuthuma. Hey bhuti anginasikhathi hey. Yini kwenze njani? Bakwenzani? Ngiyabona nje bhuti. Hey. Ngicikekile nje ngicike umama nje lo lapha. Uphuma La. ngiyaqala ukubona endaweni. Nginomqasho nje ngiphuma kona nje nginomama nje akadelela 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 bhuti. Maka. Umama onemqasho. Ya. Ubuyofuna kuyena umqasho wena. Ya. Awumchaze lo mama. Umama uyisidudla nje uyidakhana yena nje. Omfishane. Ya mfishane. Manje wenza njani? Uyayithatha indlu? Eh ngiyayithatha ngoba kukho la ngiyithola khona ezinye izindlu zigcwele la ngizame khona. Oh. Ake senze nje akuvele unginike inamba yakho. Uzokwenzela ukuthi makhona la ngiyithola khona. Okay. Hayi ngoba hayi. Uzokwazi ukungisiza? Angiboni impela ukuthi ungawuhlala u2 weeks lapha. Angikunike inamba yami ngenye ezinye indlela bandla for. Ufuna ungisiza for indlu nje. Sengitheni mfethu? Ah, hayi. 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 Kulungile. All right, ngiyabonga. Hayi, good luck. Okay. Ngiyabingelela masanibona. Yebo sawubona. Ninjani mama? Siyaphila njani wena? Hayi siyaphila ma. Cha sengithe angifike la ma ngenxa yomonakalo wenziwe ingane ukuthi ibulale windi. Ulibonile wena lelo windi? Yebo ma ngilibonile. Ulibonile? Yebo. Eyakho le yangane nekhanda elikhulu. Yebo ma yami solana. Hayi. Anoke niye Pine Town bafana bami. Ke nithenga amafutha engonyana idle wona. Ke nikhipha wonke lo doti enudlisiwe. Buka nje manje umfazi wakho usemsebenzini wena uzokhuluma indaba zezingane. Ya ma bekufanele phela ngifike singagcini ngokungahloniphi ukuthi ingane yonile kodwa bese kugcina kungafiki umuntu. Oh. Hayi asase siyeke ke leyo. Ake sikhulume ke indaba yalela window elifile. Ialuminium leya. Angithi uyazi. Yebo ma. Okay ke ngizofona mina ngifonela abantu abazofika bazofaka lela windi. Mina ngizobe sengitshela wena ukuthi malini lela windi selifakiwe. Angithi siyazwana? Ngiyakuzwa ma. Ehhe kunjalo ke nje akukho kunye. Hayi ngiyabonga ke ma, sesiyolindela yona i-call yakho ma. Hayi kulungile. Yebo ma, nisale kahle. Hayi uhambe kahle Gatsheni. Yebo yebo. Yebo. Woo, my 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 angikaze ngiyibone into enje. Yaze yayisithithithi indoda. Iluvu emsebenzini izokhuluma indaba zezingane. Hawa ngaze ngiyibone into enje mina. Hayibo. Iyondla nezingane engezona eza leya ngane nje ayifani nhlobo nale ndoda. Inhlo nekhanda isuhluze singaka. Imnyama ithe bhuqe angikaze nje ngiyibone into enje mina. Hey, I'm a sick dog. Gimme la, gimme la, mina velo tight la. We make it rain, I'm a cannibal, I bring a pain. Bafake ibomb lenkani punchline, bengikhumisela straight line, ngifake i-ruler, shooting ngiyabaqondisela. Thini lo, yeka ukubhayitha bitch and do your thing ho. Him or this or yini naba weapon. This dog can't bite alone, kushuthi Illuminati. Join uLucifer, ngibona uphawu then uskime nathi. I'm living in the sky, I'm rapping with the stars. Bitch, I'll eat you, spit you, phinde wenze i-issue. We make it brand new, better bring your umbrella. Kule game it's in a sight, sesekutshela ngempela. We make it, we make it.